Emagameni amabili amathathu mkathi nezoda. Ngithi baba ngiyakeleze mina ilanga libalele kafa. Ngithi usungisilele baba iy'theni zami engisazi yena engingasazi. Ngoba wena baba wathi awusulwazi ukuthi uhlala unathi emini nasebusuku. Ngoba wena baba wathi awunamuntu omthandayo nxa awunamuntu omthandayo futhi. Amen. Mfowethu hayi no hayi ukuthi uyabona na ukuthi ayisemgqini ba awuchazela ongekho ukuthi eyenzakala namhlanje ngoba sila eThekwini mfowethu yonke la eThekwini sifika nje ngobuningi bethu mfowethu size la kwimpucuzeko baba yebo la kwimpucuzeko kade vele saqala ukuza kodwa namhlanje sizonyusa izinga ngempela kushubile kabi siza nomanyuso baba siphela nomanyuso la nje asilapho mfowethu kuzofika kakhulu yabona nje bowazi umanyuso ubuye ebhamishela kade enze lapha ePola Park izini bathi bamlindile kubi mfowethu ke hayi kushubile bafo manje balindele nje ingoma esingaliphezulu la sizophakamisa ibhamishela lapho mfowethu hayi kabi sizophakamisa ibhamishela mfowethu siyazi ke lento sayiqala kudala kusemfulo ngasho mfowethu nawe yazi baba sayiqala kusekudala ibhamishela liphakama mfowethu sila umfowethu ziyakhala manje abantu abasondele ngobuningi babo siyasebenza la sosebenza la sosebenza mfowethu yaki mfowethu la kwimpucuzeko 11th impucuzeko Maskandi Festival it's a Maskandi World Cup samba nomanyuso la bafowethu umanyuso ake nje banazi kuyena it's a professional artist from Bhamshela yes uyena ngiyozomela iBhamshela la uzomela indwetwe siyamphelezela bafowethu uze kwimpucuzeko uzosebenza and lokho bafowethu kuyasijabulisa kakhulu yabona siyibhamshela bafowethu ngiyathemba ukuthi ibhamshela la likhona liyaza futhi kuyanyakaza abantu bafowethu balindele into emnandi stage angifuni ukukhohlwa ingoma esijangayo thina bafowethu umzansi sayifundisa umanikeza lo ngomfo wamakhaya bafowethu akunawo amaningi top 20 lo yabona so what's happening is your boy Jiki pay for the best bafethu yobanibona ke ngawamba bafethu impucuzeko Maskandi Festival sesiphakathi ke bafowethu somthatha sinibeke ke kuzo zonke izinto ezobe zenzeka lana awubathulala nentombazana yemingala bathulala nentombazana sengibona ngamlanda fresh kusiguli usefikile lana kwimpucuzeko Maskandi Festival right bafo futhi ngiyaphila mfowethu usufikile hayi sengikhona yeah mfowethu mfowethu awubingelele abantu ekhaya mfowethu sibekelele bafowethu sibekelele bonke ababukeli be-channel sicela futhi niqhubeke nje noni subscribe ngoba kubaluleke kakhulu lokho ukuze umsebenzi wethu masuveza usabalale yonke indawo ya mfowethu awatshela abantu ukuthi yini abangayilindela kusigcina namhlanje kuMaskandi impucuzeko Maskandi Festival mfowethu into engayisho kubantu ongakafiki akasondele ngoba ukusonga kakhulu kuye kuthathe ukubeka njengevalo into ebalulekile ukuthi umuntu asondele neno contact When
mfowethu ngiphethe bani namhlanje right Hayi siyaphila futhi. sure Ungena lo mfana I promise you. Cabanga ukuthi niyamazi. Izingoma embili bengizenzile ngonyaka ophelile. yeah mfowethu mfethu yini abantu abangayilindela namhlanje mfethu kungena Hayi abalindeli iperformance enhle kakhulu laphana. Sizongena manje stage. Abalindeli impela nje into emhlola. Sizoperforma ke ngale album entsha ke ethuqinile umthetho namhlanje. ashila Sithi nje sikhumbula sihlele emagqumeni. hayi mfowethu ayikhala mfowethu uyare boom